Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, kungathi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukufika la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngicela ukuthi usubscribe, wenzele ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukubona ukuthi seziyaduma kwimpunga yesintu. Lo mfanekiso ke bafowethu nguwenza ngisemPhilandaba sila KwaZulu-Natal eThekwini lapha ku-West Walk e-4th floor e-office number 420. Ungakhohlwa incwadi yethu entsha indlela yesintu ihamba ngamanani aphansi. I-250 angisho intengo ukuze umuntu uma esuka ezoyithenga ayazi ukuthi ibiza malini. I-250 njengoba ikwi-special. Uma uyithenga nje ingekho kwi-special i-550. Iyabiza impela yona. Kodwa ulwazi lokuyona lukhulu kunalimali. Njengamanje nake isatholakala ngo-250. Makushaya umhla ka-15 kuFebruary siyasivala i-special bafowethu. Okanye futhi uma kuphela lezi ezo-100 siyasivala i-special. Itholakala ngo-250 uma usemPhilandaba. Uma ufuna sikuposele iba u-350 sekuhlanganise nendleko zokuyithumela. Ungalingeke uphuthele umbukelo Impunga Yesintu TV. Nawe zitholele yakho incwadi. Zingasuki incwadi la ziyele phesheya wena ungenayo. Hayi ngeke ayifuneki lonto. Uma ula nje eMzansi nawe zisiqiniseko sokuthi uba nayo. Zinganqamula amazwe. Ziyele phesheya. Lalela ke mbukeli. Namuhla kukhona into engifuna ukuzoyichaza. Abantu abaningi ngiyakholela ukuthi mhlambe bayabhekana nalento. Kunomuntu ophupha umuntu awayekade ethandana naye, lokho abathi ex. Kungabe kusho ukuthini ukuphupha umuntu owake wathandana naye? Asikubeke kucaca ukuthi amaphupho asho izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Iphupho liya ngomuntu nomuntu osuke liphuphile. Singaphupha amanzi sobabili. Kodwa kungabe ukuthi ukuphupha kwethu amanzi kusho ukuthi kufanele sihambe semanzini. Singayiphupha impophoma sobabili. Kodwa kungabe ukuthi kuthina sobabili kusho ukuthi asihambe sempophomeni. Kodwa iphupho uma uliphupha wena njenganomuntu lisuke lichaza leyo nto ekhulunywa yithongo lakho. Yithongo lakho elisuke liletha inkulumo. Akuzona zonke izinto ekufanele ukuthi uma silihlaziya sizisebenzisele ulwazi. Ingako umuntu othola ukuthi uyahlaziya isikhathi esiningi usuke kuphiwe ukuhlaziya izinto eziningi uzenza ngomoya. Uma ehlaziya uhlaziya ngomoya, uma ehlaziya izinto. Namaphupho ke kunjalo. Amaphupho ayimiyalezo okanye ayimibiko yabantu abadala abasuke beyiletha kuwena njenganengane yabo. Abantu abadala bangawuletha umbiko ngendlela eyodwa kodwa kube ukuthi bakhuluma izinto ezahlukene. Ingako ngithi amaphupho asho izinto ezahlukene. Kunomuntu ophupha umuntu awayethandana naye.
kunomuntu ophupha i-ex yakhe. Kungabe ukuphupha umuntu owuthandana naye kusho ukuthini? Uma lephupho uzolithatha ngolwazi, ungamlahla umuntu osuke ebuza, nawe futhi ungalahleka uma ungasebenzisa ulwazi othola ukuthi wake waluzwa ukuthi ukuphupha i-ex yakho okanye umuntu owuthandana naye kusho ukuthi. Ngesizathu sokuthi amaphupho ayazichaza izinto eziningi, iphupho kodwa lilinye. Sizokuchaza nathi lokho ukuthi kusho ukuthini ukuphupha umuntu owuthandana naye. Nakuba mhlawumbe singeke siqondanise nesimo sakho ngoba awuzange usixoxele iphupho lakho ukuze sikwazi ukuzwa umoya wephupho lakho, okuwukuthi iphupho lakho likomuphi umoya, ukuze sikwazi ukuthola incazelo ekuyiyona ngempela yephupho lakho. Kunomuntu la uthola ukuthi uphupha umuntu awayethandana naye. Into eyenza ukuthi aphuphe umuntu awayethandana naye ingoba ngaso sonke isikhathi uhleze ecabanga nomuntu awayethandana naye. Ngaso sonke isikhathi uhleze ekhumbula emuva, uhleze ecabanga lo muntu awayethandana naye. Uma uhleze umcabanga lo muntu ngeke ungamphuphi, uzomphupha vele. Omunye uthola ukuthi ebudlelwaneni akubona akahleli kahle, kunameva kuyahlaba. Uma kunameva kuhlaba bese aqala aqhathanise, uqhathanisa umuntu athandana naye manje nomuntu awayethandana naye. Ngenkathi ubaqhathanisa labantu ungajabulile la ukhona ngokothando, usucabanga emuva, uzomphupha vele lo muntu, uzomphupha. Amanye amaphupho ayakwazi ukwenziwa imicabango osuke uyicabanga. Mina bangafakaza abantu la, kunomuntu mina okangitshela iphupho athi impunga yesintu kusho ukuthini ukuthi, bese ngimtshela ukuthi hayi leyo nto uyicabanga, akuye kuyicabanga khona ungeke uzoyiphuphe. Ngoba kuwona wonke amaphupho adinga ukuthi umuntu ahlaziyelwe wona. Akhona amaphupho othola ukuthi amaphupho vele wokuzakhelwa, into uyayicabanga isikhathi esiningi, uthola ukuthi iyamhlupha agcine seyiphupha. Uma elele abantu abadala bazogcizelela ukuthi lento ekuhluphayo mntanami asiyithandi nathi. Ingakho kubalulekile ukuthi iphupho lomuntu uma uzolihlaziya ulalele umongo walo ukuthi ngempela lephupho lithini, ngoba umuntu uyayiphupha into kanti uyayicabanga. Abantu abadala bebeletha lo mbiko ukuthi lento hleze uyicabanga asiyithandi ukuthi uyicabange. Manje nake kuyenzeka umuntu aphupha umuntu awayethandana naye ngesizathu sokuthi uhlezi ngaso sonke isikhathi emcabanga, useyamkhumbula, okuwukuthi wengeve ngiphethe kahle umpunga yesintu, usuyamphupha umpunga yesintu kanti wawuthandana naye. Ahlabele phambili. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha umuntu owuthandana naye, kube ukuthi njengoba umphupha lo muntu owuthandana naye kunezinto azenzayo njengoba umphupha, ufuna ukuthi ke manje ubuyele kuyena. Wezwa lona, mhlawumbe uphupha insizwa owuthandana naye, umuntu wesifazane. Le nsizwa uthola ukuthi iyakhafula, inezaba ezizamayo ukuthi wena ubuyele kuyona nizothandana, nahlukana naye yena engakathandi ukuthi nihlukane. Manje kunezaba azenzayo. Nowesilisa ngokunjalo uthola ukuthi uphupha intombazana owayekade ethandana naye. Uthola ukuthi le ntombazane le yona enhlizweni yayo isanako lokho, yabe sihamba iza kwimpunga yesintu. Ngenza isibonelo, yathi impunga yesintu lo muntu lona sahlukana naye, ngisamthanda namanje ngisamthanda, ngifuna abuye. Ithola izaba, nginika amanzi, ngithi hamba umkhafula ngalamanzi. Afika kukhafule ngalamanzi lawo. Uyabona manje ukuthi uzama izaba manje zokuthi ubuyele kuyena. Ngenza isibonelo, hayi ukuthi nginayo into enjalo abantu besifazane ningafiki nizoyifuna. Ngenza isibonelo ngoba akekho kumele kwendabuke ngenza ngayo isibonelo ngoba angazi noma uzothanda noma ngeke athande. Nomuntu wesifazane naye ahamba enyangeni, afika athola izaba zokubuyela kule ndoda. Uthola ukuthi le ndoda manje siyamphupha, mhlawumbe bahleli kahle bajabulile, icabanga ukuthi oniyaziphuphela nje, kanti kunezaba ezithile azenzayo zokuthi le ndoda ikwazi ukubuyela kuyena. Bese kuphinde futhi
kuzoba ukuthi uphupha lo muntu othandana naye nje ingoba ukuhlukana kwenu kwakungakabi isikhathi sokuthi nihlukane. Ukuhlangana kwenu kwakuyimvumo vele abantu abadala, kodwa ukuhlukana kwenu nahlukana kungakabi isikhathi sokuthi nihlukane. Nina nobabili kwakufanele ukuthi nithandane, mhlambe nize nigcine ngempela niba indoda nomfazi, kodwa ngeenkinga ezithile nagcina senehlukana. Nahlukana kungakabi isikhathi sokuthi nehlukane nina nobabili. Manje abantu abadala bayanivezela ukuthi nina nobabili nisafanele ngabe nisathandana, nisafanele ngabe ndawonye ngoba kukhona into esasifuna ukuyenza ngani. Uma ulibuka lephupho lodwa linye, ukuphupha nje umuntu owuthandana naye kungathi nisathandana naye, kodwa incazelo ziningi ngesizathu sokuthi iphupho uma uliphupha lisuke liza njengomyalezo osuka kubantu abadala osuke uqonde into ethile, hayi ukuthi uqonde leyo nto owezwa kuthiwa wena kuyiyona. Kodwa kufanele ukuthi silalele umongo wephupho bese siyalalela nakumoya wabantu abadala ukuthi usitshelani, uthi asikuchazele ukuthini bese siyakuchazela. Ukuphupha ke bafowethu umuntu owuthandana naye kusho lezi zinto lezi ekade ngizichaza. Kungenzeka ukuthi umcabanga njalo ngesizathu sokuthi la ukhona ujabulile. Kungenzeka futhi okuthi kukhona imizamo ayizamayo ukuthi nikwazi ukubuyelana. Kungenzeka futhi ukuthi abantu abadala bayakukhombisa ukuthi nahlukana yebo, kodwa kwakungakabi isikhathi. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba ngemuki bengithi ake ngisike nje elijikayo ngokuphupha umuntu owuthandana naye, ngokuphupha i-ex yakho. Ngenzela ukuthi ke ngalomfanekiso oqoshiwe ungathi mawuphupha i-ex yakho bese kuduma ukuthi nje iyakuthakatha, kukhona izinto ezenzayo. Akukona lokho kuphela, kuhlukile. Kungenzeka ukuthi ngempela ikhona into ayenzayo, kodwa kufanele ukuthi siqale silalele kahle iphupho oqala sokutshela thina ukuthi ikhona into ayisebenzisayo, ufuna ukuthi nibuyelane. Uma futhi kuyinto oyicabangayo thina sokutshela ukuthi hayi ngoba nawe uhlezi umcabanga ukuhlukana kwenu, awujabulanga ngokuhlukana kwenu. Hayi bafowethu, ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nawe ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Ukusubscribe kulula kakhulu bafowethu. Njengoba ula ku-YouTube, sign in la kwi-account yakho. Uma ususayine in izobe sikuvumela ukuthi ukwazi ukuthi usubscribe. Kodwa uma ungaka-sign in ngeke ikuvumele ukuthi usubscribe. Udinga ukuthi ube ne-email nje yakwa-Gmail ozokwazi ukuthi ungene ngayo bese uyasubscribe kwimpunga yesintu. Impunga yesintu kufanele ukuthi izibalo zenyuke kulonyaka sithi siugoqa sesiku 100,000 ukuze kubonakale bafowethu ukuthi i-channel enkulu. Incwadi zethu ke bafowethu ziyatholakala emphelandaba nalapha eJimmy uyakwazi ukuthi uzithole. Inombolo lezo ozibona udlula la ngezansi, yabo nje kule mbhalo lelo kudlula la ngezansi, inamba ezilapho. Ngiyacela ukuthi uma ufuna ukubona impunga yesintu ungazifoneli lezo namba. Ila kutholakala khona incwadi zami eJimmy, incwadi kuphela ezitholakala khona. Ufonela le namba ledlula la uma kuukuthi ufuna ukuthenga incwadi ungale ngaseJimmy. Kodwa le namba eziloko ezivela zithi uzifonela lezo uma ufuna ukwenza i-appointment yokuthi uzohlala phansi nempunga yesintu noma ufuna ukuxoxa nayo ngokocingo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.